Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile abahlali basejozini endaweni yase 17 ngesigameko sokubulawa kwesilisa izolo ebusuku ngesikhulu ihluku eDujulu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide mete igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Kududule kwabulawa owesilisa endaweni yasejozini e17 izolo ebusuku ngesikhulu ihluku. Kubikwa ukuthi kuvele kwaqhamuka owesilisa ongaziwa ngenkathi lo owesilisa ezihambela wabe esemdubula ngoyaba lezihlamvu ezingu9. Kubekho ukuthi umgilwa ushonele endaweni yesigameko. Abazizwele bathi bezwe ukuqhuma isibhamu bebengazi ukuthi kanti ngudutshulwa umuntu ngehluku esingaka. Kubekho ukuthi amaphoyisa aphuthuma endaweni yesigameko afica owesilisa owaziwa ngozwe Madlopha esedindelezile edutshulwe ngenqwaba yezihlamvu. Kuvulwe icala lokubulala elisaphenya. Umgilwa akakatholakala. Abantu basale beshaqeka kakhulu ngalesigameko ezinkundleni zokuxhuma. Unokwe Mabasa uthe isibhamu sesifike ezihlanyeni ngampela ke manje ayasihleka amabhuna lokethi nje Border Voice mayibona lezi ndaba wabe sefaka ama emoji akhalayo. Amanda Brown uthe siyindle nodlame basicupha basabalalisa isibhamu nesidakamizwa khona so wenza lula umsebenzi wabo siqedane thina amandla. Upro Sosiba uthe ngamuzwa kahle umunye ubaba ethi uNkulunkulu akozela kalali ingonaphakade ngakuthemba lokho kodwa manje uma kwenzeka zonke lezi zinto angisathemba lutho ulele ke manje lo yababa futhi nje ukhohliwe abantu bakhe mele silokho sikhumbuzana ke ukuthi baba thethelela ngento ayaziyo yena ngabe uyasixolela. Unokulungazama uthe ababuyisa amasosha azothatha lesibhamu ezingekho emthethweni. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphawula kweni khona lapha kwi comment section ngalolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.